Ish. Hey. Ngeke konakale lutho vele izinkomo yilela. Lapha mase ngithi sihlwathi kancane ubuthongo hey. Angizwa bhuti. Uyabona ke ayibuye lezi nkomo vele zibuyisa ntambama vele ngazi ukuthi ngiyabuya ke manje ngiza lapho ngiyeze ekhaya ngifike ngiyalungisa yonke into. Kusasa ekseni bhuti ngizobe ngifikile lapha eThekwini. Konje wathi uhlala kuphi? Emangaduka ngabhuti awungihlangabezi ngani kodwa uyangazi mina iThekwini ngilazi ngithina ngokulubuka nje malivela lapha endabeni ukuthi wakwenzakaleni eThekwini yabo. Mina impilo yami la emakhaya makuphume nje inkomo hayilusa zabuya yabona ilonto engiyaziyo. Hayi ke ngiyatheleka kusasa. Kulungile bhuti. All right. Bye bye. Amadoda. Angahlukana nenkomo. Njalo ngiyalusa azoyengibone nabantu. Hey. Njalo sihlela uyabona saqhamuka kwanyoni njela hlileyo mfethu. Saqhamuka lutho mfethu. Sebesijayele yakho. Sebesikobele phela umgodi omnyama lo odlulayo la. Sengenile umgodi. Injalo sengenile umgodi. Mfethu. Funeka baqale ngathi mfethu. Bazogcwala mfethu. Inombolo mfethu yasahlanganisi mfethu. Kwathini? Ngabile mfethu nganami mfethu. Sengikhohle noba nginogwayo mnganami. Oshisa mfethu mhlambe soje sihlaziye kahle mfethu into ezothi iphume yabo. Ingwanami. Kunisa gcina ukuke sithola imali. Ubona kanjani wena? Siya mfethu uthetha ngemali mfethu imali ihlezi idingeka nje mfethu yona into ihlezi idinga. Yazi kubona kanjani la? Sike siphumele la phezulu. La koqonqa phezulu. Kwaba bemali vele. Siyazi ukuthi sobamba noba esuke emakhaya lapho. Asiyanga kubo. Asikhethi la. Siye emntwini wonke kahle. Ela saziwa la. Yabo. Phela thina la sifika khona bo. Sifika ngomnyama futhi. Kodwa manje siqonde njani? Ya mfethu singabakoba futhi singabuya sihlafuna ke mfethu ngalo koqonqa mfethu. Uyazi asilibazisa into besithi siyenza baje. Mfethu. Masibe singena kuwo. Mfethu mina mfethu uyabona. Yagcina ukudla igazi mfethu. Ngoba mfethu uyabona mfethu ndifuna into ngoku mfethu namhlanje ndifuna sibuye sibuye. Umuntu washo wasutha kamnandi ke manje sibuya kodwa. Hayibo siphi lezi nkomo lezi? Zinamanga. Ngishanga umchwepheshe basemakhaya. Yazi la emakhaya uNkulunkulu asinikeza yonke into le. Yabona? Ngamanye amakhamera. Uma ngigibela la. Bona yonke into le hayidla leyo. Ngidala inkomo la, ngidala ukuphi.
Ezinamanga nazo la ikhona. Hey madoda. Ngathi ke ngihlale la ngizwe nomoya nje. Yeah. Ngihlale nje ngicabangela usizi lami la. Hey. Kodwa unozipho madoda. Hawu. Le ngane ayifuni ukungiqoma. Kodwa ithuli yangibonga nomhlambi wenkomo ekhaya. Mfethu wahamba ke nawe eThekwini angimazi wenzani eThekwini akasabuyi nokubuya. Uthi kangilandeke nje mina ngizohlala naye nami ngibone lo Theku lelo. Ngoba ingqondo yami imile mina yeke into engiyazi ngitshene ukuthi kwenziwa ama video call. Izizwe nalezo zinto lezo. Hey. Angilalanga madoda ngifuna lenkomo le manje ngiyazizela ngiyazizwa. Hey. Hayi ekhaya kofanele bethule umuntu ozolusa inkomo engicela ubhuti angilande ngeke. Mawami. Mncedisi mntami. Kunjani mawami? Ngiyaphila kunjani mncedisi? Hey futhi wena ma ekuseni angaka useyasebenza njalo. Ngizothina lo mntamo. Kaloku nifuna ukuzeka makoti. Kanjani kodwa mawami uyazi izolo phela singalibala la. Futhi izolo ngabe ngilale ngikwazisile mawami ukuthi ufonile phela ubhuti. Utheni? Uthi ubhuti angikhuphuka ngizeThekwini ma. Mina ngakhula nje ngibhekene nenkomo nje. Inkomo, kamagusha, zimbuzi, kamahagu, zinkukhu, zizobhekwa ngubani mncedisi mntamo ngixelele. Kodwa mawami shuthi mina ngingaphumi ngobona nje ukuthi impilo injani ezweni lokungihlela emakhaya. Mina ngizokwenza kanjani mncedisi? Ma kodwa ma wrong lento eyenzakala. Yazi mina nangikisi isikole ngifunda u2 nathi angibhekane nemfuyo ngalana. Ngilusa imbuzi ngenze yonke into. Sikhuluma nje mawami angikwazi nokufunda incwadi lena. Umfana uyasebenza. Kunjalo nje ma ukusho ubhuti nimthanda kakhulu ngoba wafunda yena wazoqeda ibanga le10 eqeda lapho wahamba ufunda enyuvesi njengamanje usenza umsebenzi omuhle mina kubuka kwenzakalani ngami usebenza kahle ubhuti kangokonje notata wakho akasekho yena wayebheke imbuzi ebheke inkomo ebhekile amagutsha yonke lemfuyo ilapha ekhaya izobhekwa ngubani kukhona nje amahanisi kukhona nje amaklewu yonke lemfuyo ilapha ekhaya izobhekwa ngubani zizinja nazi ubani ozoziphekela shuthi mina manje impilo yami nje yimi nemfuyo nje mina ngisho ukuqhubekela phambili mawami ngenza njani lo mntana ngeke ma ngeke asibonisane mawami yabona ngoba ngize kuwena nje ngijabule yabona ngishaya abo black nje ngifuna ufika eThekwini bangibona ukuthi ngisukile ngiphume emakhaya ngibonakala imaka kanyanami manje kukhule ngenhliziyo yami enhle hamba uhambe ke mntama ngiyabonga mawami kwathi angiguqe phansi ngiyabona bengifuna nje ungabhuqa mntama ngijabule imingeqa izolo nje angilalanga ngicabanga ngiyaqoqa ngenza zonke izinto lezi ngiyacabanga ukuthi mangifika ngale eThekwini ngizofika ngenze njani yabona Kazi bantu uzogudulelwa ngubani lathixo nalendlu le ayibethelelwanga ndisikhala amanzi nje ndizokwenza udaka ngifuna ukutyabeka lendlu ndizokwenza kanjani anifuna ukuzeka kodwa ngizozeka kanjani ngizomlobola kanjani thiwa ngiyaqala nje ngiyalobola mama nazi asiyeke nazi inkomo zikhona la ngizomlobola umfazi ngikhiphe inkomo ngenze yonke into uma ngabe sekhona umfazi la fanele ngisebenze mama ngeke ngimondle ngemali ukuthi ngilusile la ekhaya fanele mina ngisebenze na nje ngizama umuntu ozosibhekela kodwa ma nginenkingi eyani Mncendisi isingisi phela lapha nakukhulunywa isingisi hayi mntambo uzothatha isifana kalo ma ngiyacabanga nje abasekhuluma izothi dialo sikhathi wena buya mina bese ngithini mina ngithi mina buya mina hayi ma ngiyabonga ma hayi hlela usuzosala kahle ma hamba kahle mntana ngothi mangifika le ngitshena ubhuti ukuthi sikushayela umnxeba sifone okay ke mntamba hlela nhle mntama ngiphinde ndikuhamba akulungile ma usale kahle ma hlela nhle hayi ngoba sengivasile ngiyacabanga ukuthi ngizohamba nezibusisi hamba kahle mntana lamatekisi awasaqhamuka yasithulekile nje la noma sejikile usengishiyile ngazi ukuthi ingane ihlukaniswa nomama madoda kodwa nkalo zangakithi singakushiya manje kodwa ngizokukhumbula
ngiyahamba nje phela ngiyeThekwini ngoba phela kufanele ngozama amathuba angcono. Lokhu nje ngaqala mina ngayekisa isikole ngifunda 2 kwathiwa ngilusa iy'nkomo ngenze yonke le nto le. Ubhuti wafundiswa waze waya ngisho le nasenyuvesi mina ngilusa iy'nkomo ngihleli lapha nekhaya. Ungibizile-ke manje angazi ukuthi ithini ngiphathekile. Ngobona kodwa uma ngifika khona ukuthi kuhamba kanjani. Awu kodwa ukuthula kwento yale ndawo ngiyezwa kuthiwa kunemisindo lapha. Hayi kulungile nansi itekisi iqhamuka. Mfethu kule ndawo angiyazi le nyoni uba yeyaphi. Sengathi idukile le nyoni ngathi inyoni Uzoyibona. Ubona mfethu lesizosebenza la msiyana mfethu. Yebo bobhuti ngidukile la bhuti. Hayi mina ngumncedisi ngisuka le emakhaya. Manje uthe ubhuti angize la eThekwini. Manje ngehle ngibekile itekisi ngale manje angisazi ukuthi kuphi. Uthe ngizowela umgwaqo manje ngibona umgwaqo uma ngihamba ngapha ngibona umgwaqo. Ngithi ngihamba ngapha ngibona umgwaqo manje angazi ngenze njani bafowethu. Mfethu ngiba ubhuti wakho mfethu. Bayi igama lakho bhuti. Usithembise uhlala ngale kwaSibo bhuti. Mfethu isithembiso. Asikukhombise isithembiso. Asimashe mfethu simkhombise. Mfethu usithembiso mfethu ngiyamazi ngibashada khona. Mfethu uhlala uthe wathi ngale emgwaqeni manje ngikhoma ngala futhi yiyo umgwaqo ngapha ngazi kodala. Mina ngiyani emgwaqo. Uthe udlala ngale wathi ngale kwaSibo. Leyo umgwaqo yani. Hayi ngilahlekile bafethu ngisizeni bafethu. Manje uyahambi mhlawumbe sokusiza thina sokusiza. Obhuti bona bangobani obhuti bona obhuti. Hayi thina sekusenze thina sokukhombisa izindlela yabo. Ngisho nje bafethu. Ikuphathelele. Hayi bafethu. Ningenzani manje bafethu? Hayi bafethu. Hayi. Kwanza bafethu. Abangimazi. Ndinjani eThekwini? Weletha usekho. Ngizobuyela ngane ekhaya nefona isekho uma ngizomfonela kanjani emakhaya. Ngathi amandla angiphelele manje. Angisizeni. Uyabona ke mfethu ukusebenza kwethu mfethu. Kanti kahle umthetho ngowaphi ngapha imali singazazi. Esishayisene sokulala. Kodwa mfethu siyayazi le iyathenga mfethu. Namhlanje Iyathenga le ibeke kahle mfethu mase sile zansi siyayisebenzisa. siyothenga phuma ePakistan nasePakistan. Ithola le nyoni le mali. Mfethu Uthe nobo sisebenzele namhlanje ngwana. sebenzile mfethu. Siyasishayisene bona-ke. Hayi ngafuna sisebenze kanje ngwana. Zonke insuku mfethu. Zonke insuku sisukwayi. Hlaziye ngwana. Hola. Sishayisene.
Namhlanje selana silafunalo mfethu. Wathi njengenoma 5. Umandi ngemfethu namhlanje sidende. Njalo. Qala mfethu. Sashala namhlanje mfethu. Yabo. Nasiphinde kule neniqalekile nokuqaleko ingxaki bekusebala lapha yabona abantu bayedlula mfethu bekunyanzeleka mfethu mfethu nathi akhonto besenza nathi bona bengifuna uyichifile kwakona nje mfethu yabona bendiqonda basiyichifile igcwele phaya solandelwa phaya yabo bonke njani akho umuntu osibonileyo nje yabo asibonanga lutho shayiluthula msini abantu nabo babona bedlula kwayindawo uhlala ngogogo wakhe futhi ufonela ugogo cabanga kwi-date no, clase guys. something. Yabona ke sekuthi ngempela ke mhlanje intambama silali ndoda yazi thina uyazi ndoda namhlanje silali ufuna sihlangane bango-8 yabo ya siyohlangana mfethu siyophanda yabona namhlanje ngathi silale sinemali mfethu namhlanje uNkulunkulu usibhekile njalo tshela wena injalo njalo msiyana hayi sihlale kakhulu mfethu ubuko bakho mfethu hayi bunikele isibili nami fona ngikhala manje enje mfethu sekukhumbule nawe yazi nami ngishaya la drinkini sijika manje njalo mfethu mabe uqhamukele enyangeni le nansi into yami insimbi insimbi ndoda ibeke ngendlela yami mfethu ndoda suthi sesohlukanisa late lapha mfethu uma sesiya kweyadile mfethu tenga rice yabo ubavele wena uhlala wedwa unantombi yabo Hola ndimthengela amakhephe la mfethu ngiyabuya manje awumashe mfethu Yebo mama ngibonga nje ukuthi ngifike la ngizwile bethi izinto eziqashisayo ngala. Yebo iyona indlela eqashisayo. Yebo ma, hayi ngiyabonga ukuthi ngithole ngisuka le emakhaya. Manje ngizofuna indle erentisi. Hayibo, manje ngathi uloko ibamba lana indaba. Hayi mama akho lutho ma, into encane nje, into encane.
Ngathi ngiyawurentisa ngirentisa isigebengu la endlini. Hayi lutho ma, umthetho wami ngisuka le emakhaya. Manje bengize kubhodi la eThekwini. Ngithe mangifika ngapha ngehla esitobhini mangithi ngiyanqamula nako sengihlangana nabafowethu lapha ngithi abafowethu ke mina bavele bangibamba bangigwaza noko sengizamile ukuhlamba igazi bangigwazela manje ubuhlungu bathatha wallet wami bathatha phone angikwazi nokufonela ubhodi ke manje ngakho sengithi nje ngihamba ngifuna izinto ezireadisayo ukuze ngithi ukuhlala ukuze ngizokube ngithola itoko manje ngeke ngikusize oqala eclinic at least. Hayi mayi akwengithi sobona kusasa ukuthi kwenze njani. Awulibele kakhulu. Ibuhlungu khona makodwa ke manje nginethemba ukuthi kuzoba ngcono uma ukuthi kusasa ngivuka kunzima sengivuka ke iclinic yona kude kodwa kakhulu iclinic uma usuka la ikude njengoba ngibuza nje. Hayi sizobona kusasa uma ukuthi ngivuka kunzima sizongosa ngivukela khona eclinic ungiyalele nje ukuthi khanjwa kanjani makuyiwa khona eclinic. Okay. Kanti mastende kanjani abantu balana eThekwini? Ngithi abantu abanabuntu yazi la endleleni ngimemeze ngithi abantu abangisize lutho. We la eThekwini akusizana nhlobo khohlwane. Andike kumbi maba uthi nje bayabona umuntu abangamazi. Ngisaba thena abafowethu laba bengithi abantu abazongisiza. Bajabule bafa phela nabo. Buba bazi ukuthi phela nabo bazothola and futhi ngenzeka nje ngabanye babo labo ubabona. Manje uzoba nayo ke imali yerent noba ideposit. Nginamahloni mama ngoba ngichazela nje ukuthi ngibanje ukuthathwe yonke into anginamali ma. Kodwa ngoba ngiyayiza inkinga yakho kodwa ke uzongena uhlale. Yebo. Kona ke uma uthole umsebenzi uzokwazi ukuthi ungikhokhele. Yona irent yakhe iluma kangakanani? Hayi no 700. 700. Yeah. Hayi khona impela mangibuka hayi kwakhekile hayi angeke ngukhalele ngoba nefinish ikhona endlini ngaphakathi. Okay. Ayike ngizokushiyeka ube ubuka indlu ukuthi i-right yini. Yebo ngibongile ma ubuntu bakho nje ukuthi ukwazi ukuthi ungivumele endlini yakho ungenayo imali. Yebo. Ya ngiyabonga. Mina. Hayibo. Ngibeka ukuthi ushiye na mina ngesikhathi. Mina ngizothatha Unonde. Ya. Inamba yami angiyazi inamba ngekhaya ukuthi ngishiye nje ifoni. Ya. Uzohambe ngifune ekhaya nje lapho nje uzohamba nje. Okay, bye. Ngiyasama. Bye. Angilalanga yeyo angazi andikunjani la eThekwini yo. Yebo ngena. Yeah. Ngizawuthiwa ukungifona.
Ayi man ngicela uhlale phansi lana. Uxolo ukuhlupha ngiyazi ukuthi ngumuntu ofikayo nje la sengifika nezinkinga. Hayi akubi kakhulu ma kodwa nje hayi ngeke ngithi angikwazisi njengomnikazi wendlu. Uyabona? Angilalanga mawami izolo. Ngithe ngifika nje la endlini yakho ngalala kahle. Hayi ebusuku angaze ngithi uqhutha ubuthongo. Mangithi ngiyalala kunendoda nje engayazi. Angazi noma indoda nomuntu wesifazane ivela iqhamuka ingene ngomnyango ize njalo kumina. Emifika la vele ngiklinye ngicisha umoya. Ngoqhwisha ngiqhwishe hey angazi mina mama kwenzakalani ngathi kunjani la endlini yakho. Ufika nje sekunenkinga? Hayi nami yangixaka lento lena kade ngilala kahle ekhaya mangifika lana emqashweni wakho hayi ngithi ngilele nje hayi yangiklinyida ukuze kwasa ubuthongo nje fika ngo5 sekuzophuma ilanga ngo6. Hayi abantu bajwayele ukuhlala la endlini umuntu uze uhambe kuba sekuthanda yena akaze kwenzeke lutho la endlini. Hey mangeke ayikho mhlawumbe indlela yazi mina njengoba ngisuka le emakhaya ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe khona umuntu washonela la ngiyacabanga ungalandwanga manje mangilele la ngisho ngilele endlini yakhe ngeke phela. Hayi ngeke nobuza nawe phela lo muntu la endlini abantu bahlala rent la. Uza nami kanjani mangeke ngikwazi ngisuka nomuntu le emakhaya umuntu ngabe zongiklinyela la eThekwini. Hayi manje phela nguwena kuphela onkenywa la endlini akekho umuntu akaza nkenywa la endlini. Hayi ngeke kwenzakalani manje isiqhashi sakho sokugcina mhlawumbe sashona kwazi bani. Hayi sikho zasishone la endlini. Hey ngeke mangeke. Hayi ngiyacabanga ukuthi fanele ngangivumela la endlini yakho ukuthi ngivele ngilande ngenze noma umsebenzi khona la endlini yakho ngixoshele umuntu lona. Hayi ngeke kwazeke phela kwenzeka lokho. Phela mawubona wena uthi ikhona enye indlela ongahamba okanye uyofuna kuyo into enye uzokwenza njalo. Ayikho into engingayenza nawe. Awu uyangixosha mastende. Angikuxoshe ngiyafana nje awakasebenzi into esile futhi uhleli mahala awukakangikhokheli. So neyitori kodwa. Shuthi mina mayiphutha lami ukuthi kube khona indoda engiklinyayo ebusuku njalo nje mina mangilala fanele ngazi ukuthi sengobhekana naleyo ndoda engiklinya mayazi awuyazi lento akuphefumuleki ifika ingiklinye nje hey inkosi yami ngikhumbula ekhaya manje ngifika nje la eThekwini angazi nanti kunjani la eThekwini. Wena wedwa abantu behlala la endlini. Bilile wena. Hayi lento engixakayo hayi ngeke kunzima hayi kunzima manje uyayiphika le ndaba ukuthi wena uthi ayikho indaba ukuthi khona umuntu ohlala khona lana. Hayi angazi ke futhi uzokwenza njani ke? Hey ma ngizazoke ngifonele ekhaya ngizinto nje kwenzakalani. Inkinga yami thathiwe into zami bengifike nazo bengiphethe lapha impepho ngizoshisa noma impepho mhlambe ekhaya bangidinga ukuthi ngizohlala la edolobheni impilo yami isemakhaya bafuthi ngihlale nje emakhaya. Khawubafonele ke emakhaya then ngizozwa ngakuthi uyaphuma noma uyahlala endlini. Yebo mastende la ngizokwazisa. Sezalanga kusesiya uyigcina la mindle langani le unonje mfethu ndiyigcine la de nonje lokho right umntwana mfethu umbonile insembi kodwa finance lokho siya manje yafuneka vele izinto mfethu ziyahlangana le phezulu enze nje ndiyohlezi ngigcwaliselwa ngoba hayi ngobona wedwa ngaze ngisazi bavele ngwana ngisazohlangana nje yemfethu wena wenza kanjani lona usecaleni owasendlini yazini mfethu phela isithembu phela yazi bengimyekile lo nalona ubonge kwazi ukuthi ukhulume naye ngoba lo bezovula hayi asambeni sijahile sithunyiwe futhi yabo afuna ukuthi akuhambe lo manje ngibonile ngine sendiphutheleka ke ngonawe yabo yabona ukuthi mina angibambe lo uthe into enhle kanje ngikwazi ukuthi ngikhulume sakhuluma kahle nyani nginompela ukuthi njuwe ngathi bezikhona nje silithi ukuhlaziya lesi nokuthi siyasebenza mfethu mfethu sinetheshweni lethi siyothesha yazi nawe lapho sifika khona sithiya ibomvu mfethu sinemali namhlanje mnganami kumele siphinde siyosebenza late yabona kumnandi kanjani uma sinemali ngoku siyazibhemela siphuzela imali mfethu ningi inyoni ezilahlileyo la mfethu holi sihlanu vele njani esasenze sakho manje mngani wami ngisamthini ngoba mfethu kuyabonakala imali indlela evela ngayo yabona Fena sibesa ngishini one yazo mngani wami
sazama noma 9 mngani wami. Siyazi ukuthi lapho-ke sesiphelele. Sibamba nepolisi imbala. Yonke into mngani wami. Polisa nalo. Amasoja lavela no-wallet nje ababonakala emapokethini. Liyahluka wonke. Ya. Ababanokaradi. Hayi 9 vele akazusondela nakaradi simshaye phansi. Manje lana mngani wami yabo. Funeka sizamenyane mngani wami. Ya mfethu kufanele sizamenyane. Khona impintshami engathi ngahlanganisa yona. Umuntu into engakanani enzeka lo mfethu yabona nakusasa singanayo fanele siboleka. Siyamsebenza. Ya izofuna cash nayo yaloko mfethu. Mngani wami njengoba ngikutshela nje. Siyazana naye. Mfethu angakujibeki mfethu. Kanjani? Afuna ucash lo muntu kaloku cash siyohlanganisa ngwethu sobabili. Phela kuzodependa. Inani yena siyayiboleka nje kuye. Kuyadependa phela. Masithi sibamba sibolekise. Kumele thina yabona sikhophele yona. Kufanele sizizame lethu yena eqondile. Ya, into endiyitshoyo. Into endiyitshoyo mngani wami. Yabo. Ngingakhohlwa lethi mngani wami ukuthi siyazifaka lethu mfethu. Imali sisebenzile ncane mfethu. Yabo. Kalo mfethu wamthetho wasinayo besasuka emakhaya ndibhekile nje umuntu ongenamali fanele late sebantwini abanemali siphelile mwana. Ngathi asinayo nemix mfethu. Besinemali manje mngani uyabona ukuthi ayikho le mali. Yabona kodwa manje sizosebenza. Yazi ngithi unawo mix. No mfethu. Mwana manje siyazi umuntu angelendlini angelendlini yabo. Sikwazi ukuthi sihlanganise ngokungabanyana. Idlulungise endlini yabo. Hayi mfethu. Iyobona nesikhathini zokuvala pha. Unani mfethu na umtshini lo. Unani na umtshini. Exenzo benishayisa vele. Into engisawubhekana nazo ebusuku. Hey. Iyeza leya ndoda. We. Kazi namhlanje izoqhamuka ingenzeneki. Iyankenye ngenza yonke into le. Hey. Hey. Buka ngilibeleza inkinga ngisakwazi nanokubuka indalo nje ubuka ihlahla zinhle kanjani. Ngasho ngakhumbula emakhaya amadoda. Yazi mangibuka lezi ihlahla mazizinhle kanje zingikhumbuza nazi isithando sami ngashiya emakhaya. Angeke ngenze ngithola uma angifakele imali ngeke. Ngibuyele emakhaya. Kube ngithi ukubheka ngapha okuyilokhuzana. Okukhaya. Hey, madoda. Awu madoda, awu. Yini mkhamkhamkele yini? Dudlu, kunjani Ntombi? Ngiyaphila kunjani? Awu ngana basket uyangena emarket, nongena corona efaka imask awuntokazi ngithi awukuwo ngizoyibeka ntokazi, awu. Hayibo ibhadi lami yini usuka kuyaphi vele? Awu ntokazi indaba okhuluma kabanje mina ngivela le emakhaya. Hayibo kahleni bo, hayibo lobhuti. Ilokho abathini konje bathini ile queen. Awu nasi le queen ngasibona ngamehlo. Wena kuphi nje? Hayi mina ngiqashelana ngifikele ngisuka le bengithi ngize kubhudi ngapha kodwa kusengifike ngathola umqasho wami. Mangingathola wena nje ntokazi. Yazi inkomo zigcwele le inkomo zababa esibayeni. Ninkomo mazigcola bakwalusa zona uyazibona ba ufanelanga ukuba nami nje uyazibona nje. Angisona islay queen sakho mina. Kodwa sisi yini sisi? Ngeke futhi ngixolele mina, ngixolele. Awungenze ngibe umuntu nami eThekwini. Uzawuba ngumuntu wami nje uhamba nangenyawo. Hamba kwalusa uhole. Sangishisa icathulo nto. Hamba funa ontanga bakho phela ubaba ngangishisa nje icathulo. Hawu. Sangishisa icathulo ntokazi mina ngihamba ngembadada manje imbadada yami ngabanjwa abafana ngifike. Yayilapha nesikhwameni entweni zami. Uyangibona mina banginjani? Buka mina. Ngenze phela nami. Uyangibona nje nami ntokazi. Ngendlela engingayo. Awu kodwa ngenze ntokazi awu. Ohamba uyafuna bakho ontanga bakho angifani nje nawe mina. Awu sisi.